Amahlanu lawa la akangena ngawo amalentuzana ama-overtime lawa wakhe kunepholo elifikayo lizomdropha and imali imdropha liyahlala isikhashanyana noma mhlawumbe eyi-30 minutes limile lapha ngaphandle. Izingane lezi ey'sendlini zibukana. Mina ngiyini lezi ngane ezisendlini kahle kahle. Manje iy'ngane zizobe zitshelwa ukuthi mina ngibuya ngepholo noma zizobe zazi ukuthi ngisuke ngibuya emsebenzini. Kahle lona uyangifebela mfethu angithi yabo. Ngiyakufebela. Uyangifebela wena kahle. Nale ndoda le ohlala ufika nawo nale ndoda kusho ukuthi nale ndoda ayikho indoda enye mina umuntu osuka ngilethile ubaba kaGeli. Hayibo. Ubaba kaGeli umuntu osuka ngilethile mina. Mani uyangijwayela lona mfethu ngeke uyangijwayela lona mfethu. Ufuna ukwenzani? Anti awushongo ukuthi nahlukana naye angithi. Wena ngizokutrapha wena yabona wena ngifuna ukutrapha wena mani. Yabona yabo energy. Yabo kuyasho ukuthi nginayo energy ngoba uyangijwayela nginayo energy ngoba uyangijwayela mani. kuyasho ukuthi ngiyakuthenga nginayo energy ngoba uyangijwayela mani. Awunayo energy fine. Ima ngifuna ukubuza Amahle uyangithanda Amahle. Wow lokho ngibuza. Usangithanda Amahle. It because ungiqambela amanga mani angisho le ndoda uthi kudala wahlukana nayo. Ehena besahlukana phela manje mangabe engisiza sithandana mina ngazi ukuthi bese ngasenamuntu ingane sikhulise nawo kanti wena uyazi ukuthi usaphuma ngale uyolala nale ndoda mani. Hawu usalalana futhi. Ngikwazi bani ngiyazi phela ngithi ayistrati lokishi liyakhuluma lonke lapha la sihlala khona mani. Yabo sengijabulela nakho. Isilima yimi isilima. Sengijabulela na ukuthi at least ukhona osebenza phakathi kwethu yabo kuze kube khona nozoba naleyo energy. Mina ngisuke ngithi mhlawumbe lokudla ngisuke ngithenga uzodlwamba etoilet kanti uzoba ne-energy yokufuna ukushaya mina. Ngicela uhlale phansi mfethu. Biye bheka phezulu. Uhlale phansi. Manje mfethu eyibo solution ngokuthi lo muntu manje angithi yamuzwa manje. Mangimbuza ukuthi usangithanda akasho. Shuthi kahle usacabanga le ndoda le ahlale egibelana naye embhedeni njalo. Hayibo. Ngoba imagine bese ngicela ukuxoxela. Imagine bese lo muntu lo njalo kuthiwa lo muntu uhlala athini kumina athi aka-offer ngishabo. Umshawushilo nje into lokisebenzile nje ngishabo. Basi kodwa bayangitshela estradweni ukuthini etown bahlala bambona etown. Hey mebembone etown. Mabambona etown uhamba nawe le ndoda le epholo le ngishoyo. La kathi ubaba wengane yakhe. Le ndoda ubaba kaGeli. Indoda mani futhi yinja mani. La sohlangana khona mina na le yapholo le yabuka nasi ngizoyishisa. Ngizoyishisa. Uzobona ngizoyishisa. Ayangenzeka ukuthi uzothenga enye vele usanda kuphunyelwa imali. Angisho yabo. Mina iyangigcilaza kahle lento mina. Ngifakela istress lento because mina angiyilutho yena lo muntu unotha ngisho yabo. Ubani othiwa uyilutho? Ima. Nakho nje uyasho ukuthi uzothenga enye ipholo. Cha sengisho ngoba phela wena ngithi uzoyibulala. Uzoyilimaza imoto yakhe shuthi uzothenga enye. Iyiphi imizamo ekumele ngiyenze mina ukuze uzobona ukuthi ngiyakuthanda? Iyiphi imizamo ekumele ngiyenze? Iyiphi imizamo ekumele ngiyenze ukuthi uzobona ukuthi ngiyakuthanda mina? Yazi mfethu sikubuza umbuzo simple wangawuphendula. Usasithanda yini na? Yebo noma cha? Ngisamthanda. Oh cha. Washo ngazathi manje ubala nawe lapha. Awu usamthanda nobaba. Yilo kade ngifuna ukukuza. Yeah, ngiyamthanda. Isho with confidence. Usho ukuthi I love you. Hawu ucamba amanga mani. Confident. Izinto ahlala zenza lezi. Ucamba amanga. Ngihlale ngizenza.